while you are repeating for us, ngicela on NLT naye ayilungise. Lalelani abaniholayo nibathobele ngokuba balinda imiphefumulo yenu njengabaza kulandiswa ngayo ukuze bakwenze lokhu ngokujabula bangabubuli ngokuba lokhu akunakunisiza. You mark that ngokuba lokhu ngeke kwenze njani? Usho khona okusizayo khona kwenze njani futhi okungasizi. Read for us nge-NLT Sizwe. Obey your spiritual leaders Yes. and do what they say. Their work is to watch over your soul, and they are accountable to God. Give them reason to do this with joy and not with sorrow. That will certainly not be for your benefit. Ngicela uphinde futhi konke engayizwanga kahle. Obey your spiritual leaders Yes. and do what they say. Their work is to watch over your souls, and they are accountable to God. Yes. Give them reasons to do this with joy and not with sorrow. That would certainly not be for your benefit. Izwi lakho Nkosi liphilile linamandla. Khuluma ngalo nangalesi sikhathi. uNkulunkulu ongcwele nophakeme kakhulu. UnguThixo ongahlulekiyo. UnguNkulunkulu onamandla onke. Baba, have your way over your church. Ibandla lakho leli. Wena wazithengela lona ngegazi lakho. We pray ukuthi izwi lanamhlanje aliguqule impilo yaloya baba naloya mama, leya ntombi naleya nsizwa. Akube ne-impact kuleya family. Akube ne-impact kuleliya business. Akube ne-impact ukukholweni kwaloya naloya. Emshadweni waloya nalo. Let there be a divine change. Egameni elinamandla neliphilayo lenkosi yethu uJesu Kristu. I put under subjection every mind in this room to the authority of the Holy Spirit. Izwi lisawa. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. So mama, siyasebenza. Amen. Hallelujah. So, glory to Jesus. So the Bible says here, obey your spiritual leaders. Yes, obey them. In fact, yes. Because, yes, to obey ngesizulu ukulalela. So, ukulalela, it means to do. Wenza. Hallelujah. So the Bible says, obey them. And number 2, submit to them. Yes, that's the perfect word. We obey them. And we submit to them. Yes, that's a perfect word, ma'am. So, as a believer, whenever there is a leader before you, someone you call your father in the Lord, 2 things await you. Obedience and submission. These 2 things, they will automatically produce what we call loyalty.
bese ziveza ukuthi noma zikhiqize ukuthi wena uthembeke kuye. Yes. Loyalty comes as a result of obedience and submission. Ukuthembeka kuvela ngokulalela nokuthobeka. So if you are careful of these two things, Uma uqaphela lokho kubili, if you are make sure that you do these two things, uma uqiniseka ukuthi lezi zinto zombili uyazenza, loyalty unto you is without question. ukuthembeka kuwe akunakubuzwa, akunambuzo. You won't be a dangerous son or a dangerous daughter. Ungeke ube indodana noma indodakazi eyingozi. That is full of betrayals. Yena ogcwele ukuthi akhaphele umuntu Yeah. noma mphendukele. Yeah. Let me push this further, bazalwane. Ake ngithi I'll ukuqhubeka be kancane. very short. Let me push this further. I once taught this, Ngake ngakufundisa lokho. that betrayal begins when you don't honor what I teach you. Mphendukela umuntu kuqala lapho ke ungasakuhloniphi lokho engikufundise kona. Every time I teach you something here, Ngekhathi zonke ngikufundisa into ethize la, then in my absence, you do what is opposite. bese kuthi uma ngingekho wena wenze okuphambene naloko You ebengikufundisa are a kona. betrayer. Wena ke umuntu umkhapheli. Yes, that's a perfect word. You are a betrayer. Umkhapheli. Why obedience? Kungani na ukuthi umuntu makalalele? Why submission? Kungani kuthiwa umuntu ke akathobe? Because whatever I teach you, Ingoba noma ngabe yini engikufundisa yona, for you to see it manifesting in your life, ukuze wena uyibone leyo nto yenzeka empilweni yakho, it takes these two things: ifuna ukuthi kwenzeke lezi zinto ezimbili. submission, Ukuthobela noma ukuthobeka. obedience. Ukulalela. For me to say, God bless you, Ukuze mina ngithi uNkulunkulu akubusise, and you see the blessing coming up in your life, bese ubona isibusiso sivela empilweni yakho, it's because what I'm saying kungoba uloku engikushoyo meets with what I teach you, kuhlangana naloko engifundisa which you kona. are obeying Lokho okuwukuthi ke wena uyakulalela and you are submitting to. futhi ke uyakuthobela kona. Then the blessing will be active. Manje ke isibusiso ke sizosebenza. But if I say, God bless you, Kodwa uma ngithi uNkulunkulu akubusise, yet you are a betrayer, kodwa wena ungumkhapheli, my God bless you won't work for you. lokho kuthi kwami uNkulunkulu akubusise kungekusebenzele. I can pray for you. You Ngingakuthandazela. will fall under the anointing. Unawe ke ngaphansi kogcobo uzowa. But that anointing will not help you much Kodwa ke lolo gcobo alisoze lakusebenzela because submission and obedience are absent in your spirit. ngenxa yokuthi ke ukulalela nokuthobela akukho emphefumulweni wakho. Listen, Basalwan. Lalelani The bazalwane. Bible says the early church or the first church Ithi ke iBhayibheli ke ibandla lokuqala pressed on to the teachings of the apostles. lanyamezela phezu kwezifundiso Yes, zabapostoli. they pressed on. Bacindezela banyamezela. Why? baqhubekela nabo. Why they had to press on? Kungani ke kwakufanele ukuthi ke
bacindezele because there were elements that wanted to move them away from the teachings. kungenxa yokuthi zazikhona izinto ezayifuna ukubagudluza kuloko ababekufundisiwe There were challenges of life zazikhona inselelo zempilo that wanted to disrupt them. ezayifuna ukuthi ke zibabhekise kwenye indawo There were people around them babekhona abantu ababazungezile who were discouraging them for their confession of Christ. labo bantu labo babenza ukuthi baphelelwe amandla kuthi kuKristu But they pressed on. kodwa baqhubekela phambili What it means when the Bible says they pressed on, kuchaza ukuthini uma iBhayibheli lithi baqhubekela phambili they chose obedience, bakhetha ukulalela they chose submission. bakhetha ukuthobela Then the Bible says, kodwa ke iBhayibheli besilithi because of that, ngenxa yaloko the church grew mightily. ibandla lakhula ngamandla amakhulu You see what brings growth in the church? uyabona yini ukuthi yini eletha ukukhula It's ebandleni not only me doing crusades all over. akusiye mina nje kuphela engihamba ke ngenza ke izimvuselelo zonke indawo But when believers, sons and daughters in the house, obey and submit to the teaching, kodwa ke uma amakholwa amadodakazi namadodana asebandleni ethobela noma elalela izifundiso the church grows. ibandla liyakhula 2, okwesibili the Bible says, mighty works of the Holy Spirit were seen, they were evident. iBhayibheli lithi imisebenzi yamandla yabonakala Why? kungani It's because of these two things, bazalwane. ingenxa yalezinto ezimbili Obedience ukulalela and submission to the teachings. nokuthobela izifundiso You can't obey me. ungeke wangilalela You can't submit to me ungeke wangithobela and reject what I'm teaching you. bese ke lokhu engufundisa kona ukuchitha noma ungakulaleli Because what I'm teaching you, ngenxa yokuthi lokhu engufundisa kona it is who I am. yiloku mina engiyiko You cannot separate a man of God from the message he is giving to some people. angeke wayihlukanisa indoda kaNkuluNkulu kunomlayezo awunikeza abantu Yeah. That is why the day I changed the message I'm giving, kungako nje ukuthi mzukwane ngishintsha umlayezo engiwunikezayo it's over for me. kusho ukuthi sekuphelile ngami I'm one with the message. imunye nomlayezo So you can't separate me from what I'm teaching. ngakho ungeke wangihlukanisa naloku engikufundisayo If you respect what I teach you, uma ukuhlonipha you have engikufundisayo respected me. ngako lokho usungihloniphile nami If you honor what I teach you, uma ke ukwazisa loku you engikufundisa have kona honored me. futhi ke nami ungazisile Hallelujah. So obedience and submission ngakho ke ukuthobeka nokulalela produces results. kuveza izithelo You can never be the same again ungeke waphinde ufane futhi if you genuinely receive what you are taught. uma ke ukwamukela ngokweqiniso lokho okufundiswayo Wholeheartedly receive what you are taught. ukwamukela ngenhliziyo yakho yonke lokho okufundiswayo You will grow. You uzokhula will be blessed. uzobusiseka You will be anointed. uzoba nogcobo Glory to Jesus. So the Bible says, obey your spiritual leaders. iBhayibheli lithi hloniphani abaholi benu bokamoya Obey them. bahlonipheni Continue to read for us NLT. Obey your spiritual leaders Yeah.
and do what they say. Yeah. Their work is to watch over your souls. Wait. Now, what is my duty to you? Ngabe uyini umsebenzi wami kini? Is to watch over your soul. Ukuthi ke ngilinde imphefumulo yenu. As I'm teaching right now, Njengoba nginifundisa what am I doing? Ikuphi I'm engikwenzayo? watching over your soul. Ngilinde imphefumulo. I'm shepherding you. Mina ke ngiyanelusa. I'm your shepherd. Ngumalusi wenu. I'm guiding you in the journey of faith. Ngiyaniqondisa kini ohambeni lokamoya noma ohambeni lokukholwa. Okay, we'll get there. Hallelujah. So my duty is to make sure that when God looks at you, he is pleased. Owami umsebenzi ukuthi ngiqinisekise ukuthi uNkulunkulu uma ekubuka ebese yathokoza. If God looks at you and is not pleased, Uma uNkulunkulu ekubheka bese engathokozi, I'm the one who gets judged. imina ke engahlulelwa. Yes, because the question will be, Dlamini, what are you doing? Ngoba umbuzo uzothi Dlamini wenzani? While on that note, Basalwan, Siselapho we are preaching in a different generation now. manje ke sishumayeza isizukulwane It's esihlukile. not like the old days of Abu Babu Beng. We are preaching to a wise generation. Akusesona isikhathi lesiyasa kudala ngesikhathi sabo babubhengu, kepha thina isizukulwane esisifundisayo isizukulwane esihlakaniphile. They question everything. Babuza yonke into oyikushoyo. So when you are teaching something, Uma ufundisa okuthize, you must come up with a convincing strategy so that they can receive. wena ke uma ufundisa okuthize kuyofanele ke ukuthi ke ube nohlelo ozoqhamuka nalo oluzobenza ukuthi bakholwe ebese ke bayakwamukela lokho. But in all that, Bazalwane, Kodwa kuko konke I stand to differ. mina ke ngifuna ukuhluka, Fundis, Pastor. if a member of the church, Uma ilunga le bandla if you are a member of the church uma wena uyilungu ke le bandla and you see now that you have become more wiser than your shepherd, manje wena bese uyibona ukuthi usuhlakaniphe ngaphezulu komalusi wakho, I advise you that you go and start your own ministry. ngiyakuyala noma ngiyakululeka ukuthi hamba uyoqala ke elakho ibandla. If not, Uma kungenjalo search for another shepherd hamba ke ufuna omunye umelusi, who is more wiser than you. umelusi ke okuyena ohlakaniphile ngaphezulu kwakho. Angangizwa. You haven't Few heard me. abangizwayo. There are only few people who are understanding what I'm saying. We have a problem. Sinenkinga. Once you see that whenever a man of God is teaching, Uma ubona ukuthi noma ngabe siphi isikhathi indoda kaNkuluNkulu ifundisa, you question everything he's teaching. wena ke bese ke uba nemibuzo ngakho konke ekufundisayo. It's a sign for you Kusho ukuthi lokho kuwuphawu kuwe that you are more matured than him. ukuthi wena ke usukhule ukumedlula To yena. maintain respect, Ukuze ke ukwazi ukugcina inhlonipho, to remain, to maintain honor, ukuze ugcine ukumazisa, go to another church which will challenge your wisdom. hamba ke manje uye kwelinye ke ibandla elizokunikeza inselelo ngaloko kuhlakanipha kwakho. Ngicela ungizwa aphakamise isandla ukuthi ngithini. May somebody raise his or her hand who understands me. Respectfully so, Basalwa. Ngokuhlonipheka kanjalo. Abshandu,
One day, if it happens that you get to run a church, Mnumzane uShandu, uma kwenzeka ukuthi ngelinye ilanga wena ke uhole ibandla, then you see that your son in the Lord, he sees himself as more anointed than you. bese wena ubona ukuthi ke indodana yakho kwelikamoya isiyibona yona isinogcobo ngaphezulu kwakho, isigcotshwe kakhulu ngaphezulu kwakho. Release, Mdedele, release him. mdedele. Because if you don't, Ngoba uma ungakwenzi lokho, there will be a battle. kuyoba nempi. 2, there will Okwesibili, be a deprivation of a blessing to someone. kusho ukuthi ke kuyoba khona ukuthi ke bese kunqindeka isibusiso kumuntu othize, kuvimbeke noma kuvimbeke So isibusiso. I advise all of you Manje ke nonke ngiyaniyala, with love, ngiyaniluleka ngothando, with deep, deep love I have for all of you. ngothando olujule kakhulu ngani nonke. We are on Hebrew 13:17. Once you see that uDlamini, you have outgrown him, Uma usubona ukuthi uDlamini awusamuzwa kahle, don't allow him to delay you. musa ke ukumvumela ukuthi akubambezele. Go far. Hamba uye kude. Go to the more mature than you. Hamba ke uye kulabo asebekhulile ngokamoya kakhulu kunawe. And leave the nappy of Dlamini Bese ke umshiya uDlamini osewumntwana. with the church of God. Umshiye nebandla likaNkuluNkulu. Hear me very well. Ngiyabaza abazalwane. Sebecabanga mhlambe khona. No. I have wonderful sons and daughters. I have wonderful pastors. But I'm teaching thee so that when that test come, Ngizwene kahle. Nginaba abafundisi Yes. namadodana Yes. angilalelayo kahle kakhulu noma ke ayisimanga. Ngenzela ukuthi wena ngelinye ilanga uma usuvivinywa you may pass the test. bese ke usiphasa leso sivivinyo. Like someone will say, umfundisi is doing this wrong. Njengomuntu nje ongathi umfundisi lokho akwenzayo ukwenza ngendlela okungayiyo. Bazalwane, I'm alluding minor things that we often say and think about without deepening our thoughts. Bazalwane, ngiveza ke izinto ke ezincane nje esizishoyo nesizicabangayo singazange sijule ngazo. He's doing it wrong. Njengokuthi nje lokho akwenzayo akakwenzi ngendlela okuyiyona. Once you see that a man of God is doing something wrong or is doing something in a wrong way, Uma ubona ukuthi indoda kaNkuluNkulu kukhona esikwenza ngokungeyiko, it means you are too matured now to remain in the church. lokho kuchaza ukuthi ke wena usuvuthwe kakhulu ukuthi usengaqhubeka uhlale kulelo bandla. It's either you go and start your own tuck shop, Okungenzeka nje ukuthi ungahamba uyoqala ke isitolo gijima go sakho, and start your own, uhambe uyoqala isitolo gijima or sakho, go to another tuck shop which will challenge your maturity. noma ke uye ke kwesinye isitolo gijima esizothi ke lokho kuvuthwa kwakho noma ukukhula kwakho kakhulu bese sikunikeza inselelo. Mapungkosi, I've seen men of God fighting with sons. Mrs. Nkosi, I have seen It's a shame. amadodana amadoda kaNkulunkulu elwa namadodana. It's a shame Kuyihlazo. because you ask, how did we get to this point? Ngoba ke umuntu angayibuza ukuthi sifike kanjani la? How? Kanjani? These are dangers Lezi izingozi that keeps a believer as a dwarf. ezenza ukuthi ke ikholwa liloku nje lingakhuli. Let me say this. Ake ngisho I'm pushing it further. ngiyaqhubeka ngithi ukuqhubeka kancane. What I teach you Lokho engikufundisa kona is based on your level of understanding. kusezingeni lokuqonda kwakho. It's not what I carry.
akusiko mina I engiphethe. can come with meat, Mina ngingafika nenyama. but when I come to you, Kodwa uma I ngifika kuwe smell milk. bese ke ngizwa iphunga lobisi. Now I have to put aside meat Manje sekufaneleke ukuthi ngaleso sikhathi bese inyama ngibeka and eceleni. begin to teach milk Bese ke ngiyaqala ngifundisa ubisi. because I'm standing in front of Nepiosis. Ngoba ke ngiyobe ngime phambi kwabantwana. Paul says, unto spiritual men, Umpostoli uPaula uthi ke kulabo amadoda kamoya we speak spiritual things, sikhuluma izinto zikamoya. deep spiritual things, Izinto zikamoya ezijulile. but unto carnal, Kodwa ke kulabo benyama we speak carnality. nathi sikhuluma okwenyama. So never think when a man of God is preaching here, Ungaze ucabange ukuthi uma indoda kaNkuluNkulu ishumayela la he is preaching his maximum. ukuthi ke ngabe usefike ezingeni elokugcina. We are driven by your atmosphere. Imoya okini noma indawo enikuyo esenza ukuthi sihambisa ngendawo enikuyo. Ikhona bazalwane? We are driven by you. Inina okuyinina enisiholayo. You decide the menu of the day. Inina ke enikhethayo ukuthi namhlanje ukudla enizokudla ikona kuphi. Another example, Esinye isibonelo, if the church is still on a carnal stage, uma ibandla lisesenyameni, meaning Nepiosis, chaza ukuthi abantwana. number one, there is too much quarreling Okokuqala nje kuba khona ke ukuthi ke nixabane kaningi ningi. because where there are little kids, there's always a quarreling. Ngoba lapho ke kusekhona khona izingane ezincane kuhlezi kunokulwa. So how do you see a church that is still on the Nepios stage? Manje ke ulibona kanjani ke ibandla elisasezingeni lobuntwana? They are always quarreling with one another. Njalo bahlezi bexabana. Always. Njalo. Now, if I come here carrying meat, Uma ke ngifika ngithwele inyama, carrying deep things of God, ngithwele izinto ezijulile that zikaNkuluNkulu. church is not ready for such. Kodwa ke lelo bandla alikakulungeli lokho. So I have to put aside the meat Ngakho ke kufanele ukuthi ke inyama ngiyibeke eceleni. and begin with milk now. Bese ngiqale ngobisi. Hey, don't quarrel. Cha musana ukuxabana. Hey, forgive. These things are for elementary. Forgive one another. Futhi ke xolelanani. Hey, love your neighbor. Manje ke mthande umakhelwane wakho. I'm talking to a Sunday school church. Kusho ukuthi ngisuke ngisakhuluma ke nebandla lika sonto skolo. So what limits us, Okufike kungivimbe it's you. inina. Imagine a mature believer sits back there Cabanga nje ke ikholwa ke eselivuthiwe lihlele emuva. and they are listening to me speaking like this. Belalele mina ngikhuluma kanje. They would say, umfundisi, he always teaches on elementary stuff. Bazosho bathi ke umfundisi usafundisa lokhu kwabantwana abancane. But it's not that I'm carrying elementary stuff. Akusho kodwa ukuthi ngisaphethe ke okwabantwana. Put me in the matured church. Ngithathe ungibeke ebandleni eselikhulile noma eselivuthiwe. I'll speak things you never thought I knew. Ngiyokhuluma izinto ongakazi ucabanga ukuthi ngiyazazi. Angiyazi. So obey your spiritual leaders. Balaleleni abaholi benu bakamoya. Obey them. Balaleleni. Now, there's something I want us to see, Labazalwan. Kukhona okunye ngifuna Quickly. ukuthi sikubone lapha While on that note, sise lapho. number one, why should you have a spiritual covering?
Manje ke okokuqala nje kungani ukuthi kufanele ukuthi wena kube khona umuntu okwembuzile ngokukamoya? Why? Kungani? Number one, Okokuqala it's for precise growth. ukuthi ke ukwazi ukukhula ngendlela efanelekile. Yes. It's for precise growth. Kungukuthi ufanele ukhule ngendlela efanelekile. Let us read quickly Ephesians chapter 4 verse 12. I'm left to 10 minutes. Ake sifunde masinyane Ephesians chapter 4. Yes. Chapter 4 verse 12. Sahluko sesine Yes. verse 12. ukuze abangcwele bapheleliswe emsebenzini wokukhonza. Mana, you heard that. Nikuzwile yini lokho? What is the purpose of the spiritual leaders? Yini injongo yabaholi bakamoya? It's so that saints may be perfected. Ukuthi ke bafanele ukuthi abazalwane bapheleliswe For the work or for the service. ukuze bapheleliswe ngokomsebenzi. Hallelujah. So the reason why you are sitting here today, Sizathu sokuthi uhlale la namhlanje listening to the word of God, ulalele izwi you are likaNkulunkulu being equipped for uyahlonyiswa perfection. ukuthi ke upheleliswe. Glory to Jesus. So every time a man of God stands before you, Ngaso sonke isikhathi indoda kaNkulunkulu ime phambi kwakho teaching you the word, ikufundisa izwi, what is he doing? wenzani? He is pushing you to perfection. Uyakuphusha ekuphushela ekuphelelisweni. He is equipping you. Uyakuhlomisa. Glory to Jesus. So that's the first purpose of spiritual leaders. Iyona njongo yokuqala leyo yabaholi bakamoya. Unlike these believers, foolish believers, Kungafani nalaba kholwa anobuwula. they say you only need Jesus. Bathi bona udinga uJesu yedwa. Once you have Jesus, it's complete. Emveni kokuthi ube noJesu kusuke sekuphelele. Now listen, bazalwane, you always need a man. Cha lalelani bazalwane uloku uyayidinga njalo indoda. Ngicela nizwe kahle bazalwane. As a believer, you always God will always use a man to change your life. Njengekholwa uNkulunkulu uyohlezi njalo esebenzisa umuntu noma indoda ukuthi ke ishintshe impilo yakho. God has always used a man. Seloku kwathi inhlo uNkulunkulu lokasebenzisa umuntu. Many of you can testify and thank God, Baningi kini abangafakaza babonga uNkulunkulu. but reverse and check the process. Kodwa ke hlehlele emuva ubheke ukuthi ke kwahanjwa A kuwo. man who is flesh and blood was used by God. Umuntu oyinyama negazi uNkulunkulu amsebenzisa. Now look at me. I've tried Ngibhekeni ngazama to say I will only look at God now. ukuthi ke manje ngizovele ngibheke kuNkulunkulu. And Jesus told me straight, Bese uJesu wangitshela ngqo. but this is how I work. I always use a man. Wathi ke indlela engisebenza ngayo yile. Njalo ngihlezi ngisebenzisa. I use a man who has weaknesses. Ngisebenzisa umuntu I onobuthakathaka. use a man who has a failure experience. Ngisebenzisa umuntu osewake wahluleka So that they can relate to you. ukuze nabo bakwazi ukuthi bazwelane. Yes, they can relate to you Bazwelane nawe. when you are down and failing and discouraged. Uma ke wena usuwe phansi usuhlulekile usuphelelwe namandla. Hallelujah. And a man who is flesh and blood came, Indoda ke eyayinyama negazi yehla and things changed. zase zishintsha izinto. Hallelujah. Hallelujah. Things changed Izinto zashintsha because of God.
ngenxa kaNkuluNkulu. in a man who is flesh and blood. uNkulunkulu owayesendodeni noma owayesemntwini owayeyinyama negazi. For you to be saved, Ukuze wena usindiswe a flesh and blood was used. kwasetshenziswa ke umuntu oyinyama negazi. So never allow Satan to tempt you. Ungaze ke ulinge umvumele uSathane akulinge. Never allow the enemy to convince you otherwise. Ungamvumeli ungasivumeli isitha ukuthi ke sikutshele okungasiko lokho. Don't allow it. Ungakuvumeli. Number 2, Okwesibili, why do we need spiritual covering? kungani ke sidinga ke abazosivikela kwelikamoya? So that you can get a counsel. Ukuze ke uthole ke ukuthi ke uyalwe. Yes. 2, to have a word of prophecy over your life. Ukuze ke okwesibili ube nezwi lesiprofetho phezulu kwempilo yakho. Not any man can prophesy. Akusiyo noma ubani ongaprofetha. Someone must be ordained Kufanele ukuthi umuntu ozokwenza lokho agcotshwe, specifically for you. agcotshelwe wena. Remember, Khumbula the Bible says, though you may have many preachers and teachers, lithi iBhayibheli ke noma kungenzeka ube nabashumayeli nabafundisi abaningi, but remember, kodwa khumbula I have begotten you in Christ, imina enganizala kuKristu, says Apostle Paul. kusho umpostoli uPaul. That means a believer must be born. Kuchaza ukuthi ke ikholwa kufanele lizalwe After being born again, emveni kokuthi selizaliwe kabusha, after receiving Jesus. selimamukele uJesu. Now, the second phase is to be born into the ministry. Isigaba sesibili ukuthi manje ke uzalelwe kuleyo nkonzo. That is where fathers come in. Ilapho ke obaba bangena khona. I don't care what this other guy says, Anginandaba nokuthi lenenye ke indoda ithi, because we have injured preachers out there. ngenxa yokuthi ke sinabo abashumayeli abalimele. They disqualify these things of fatherhood. Bona ke bathi lento yokuthi ke ube nobaba into engekho. Listen, Lalela just because you are wounded, ukuthi ke ngoba that ulimele doesn't change God's protocol. kusho ukuthi ke akushintshi indlela uNkulunkulu enza ngayo. Never make that mistake. Ungalenzi lelo phutha. There are many churches out there. Baningi amasonto Their doctrine namabandla is endawo. born out of wounds. Manje ke izifundiso zabo zizalwa ukulimala. Yeah. Whatever they do Noma ngabe yini abayenzayo is based on the wounds zisekelwe ukulimala noma amanxeba. and every time you allow a wound, Babshantu, Ngaso sonke isikhathi uvumela inxeba. you will corrupt the word of God. Kusho ukuthi ke izwi likaNkuluNkulu uyobe sowuliphendula. In fact, I don't know how to put it. The word of God is an incorruptible seed. Kusho ukuthi ke izwi likaNkuluNkulu ungeke wakwazi ukuthi ke uliphendule ulenze Okay. libe You will inkohlakalo. be corrupted. Wena unawe uzoba Yeah, you are the one who will be corrupted wena ozoba nenkohlakalo because you were attempting to disfigure, to corrupt the word of God. ngoba ubuzama ukuthi ke izwi likaNkuluNkulu ulenze inkohlakalo. Bazalwane, there are many teachings out there. Ziningi imfundiso esikhona ngaphandle Because of wounds, ngenxa yamanxeba. I've been wounded by a man I called father in the Lord. Mina sengalinyazwa abantu engangibabiza ukuthi bangobaba bami. Yes, I've been wounded by them. But Sebangilimaza. I've never changed the standard of the word of God. Kodwa ngikaze ngize ngishintshe indlela I yezwi had likaNkulunkulu. to deal with my wound.
kwafanela ukuthi mina isilonda enganginaso noma inxeba enganginalo ngikwazi ukuthi angazi and make peace with it. bese ngenza uxolo ngaloko. Hallelujah. Amen. I make peace Ngalwenza uxolo ngaloko. because people grow, Ngoba abantu bayakhula, people change. abantu bayashintsha. Lastly, Okugcina, mhlambe on the second point. Okay, solibona ekugcineni. Lastly, okugcina, what is the purpose of spiritual leaders? iyini injongo yobaba bakamoya? There are many reasons, bazalwane. Ziningi izathu. I just took 3 Mina ngeke ngathatha nje intathu to kuphela accommodate time. ukuze ke ngikwazi ukuthi ngingeqi isikhathi. When there is a calling in your life, Uma kunobizo empilweni yakho, they are used for activation. manje ke bona ke obaba bakamoya ibona ke abakwazi ukuthi benze ukuthi lolo bizo lusebenze. Hallelujah. I would like to stop here. Ngiyathanda ukuthi ngigcine la. You are a son and a daughter in this house. Wena uyindodana futhi uyindodana nendodakazi yaleyo ndlu. And there is a father in the house. Futhi ke ukhona ubaba walendlu. You need to honor. Ufanele ukumazisa. You need to respect. Ufanele ukumhlonipha. You need to obey what he teaches Ufanele ukulalela lokho akufundisayo. and submit to it. Bese ke uyathobeka kuko. Thank you. Ngiyabonga mama.